Haleluya. Ameni. Umamgwala lo bazalwane umntwana kaNkuluNkulu wasemlaze philani owathandwa inkosi uJesu wayihlenga impilo yami bazalwane nami ngalithola ivangeli. Haleluya athi umhlabelelo uthando lwakhe lafinyelela kimi athi alizange lingedlule nami nami langisindisa. Alibonga igama lenkosi. Ngibonga ukusindiswa ke bazalwane ngangisewumakoti omncane ngithola ivangeli alibonga igama likaJesu lashunyayelwa kimi kwathiwa liyomsizana umuntu ukuba azuze izwe lonke alahlekelwe ukuphila kwakho okuphakade ngaya kwi-altar calling ngikhala inyembezi alibonga igama lenkosi ngiyozinikela kuJesu ayibonga inkosi Haleluya. Kumnandi ke bazalwane ukuphila emhlabeni ukholwa inkosi uJesu. Kumnandi ukuphila emhlabeni ukuKristu Jesu. Alibonga igama lenkosi ngoba izwi lenkosi lithi okholwayo akasayi ekufeni okuphakade. Usengenile ekuphileni. Haleluya. Kungenwa nje ngoJesu ayikho enye into okungenwa ngayo. Kungenwa ngokuthi ushunyayezwe, ukholwe enhlizweni, uvume ngomlomo. Bese kuba kusindiswa. Amen. Ayibonga inkosi ngizonixolela abazalwane nami namhlanje bengizongcwatshwa kanye nabo bonke abangcwatshayo wasiqala ngesikhathi esifanayo sonke umkhuhlane kodwa ayi kwanqaba umusa wanqaba alibonga igama lenkosi ukushona nami ngakuzwa ngomgqibelo ngacela umntwana engihlala naye ngathi angibeke izandla ngoba ngiyakuzwa ukuthi umoya ufuna ukuphuma amen ngathi uyingane kodwa kuNkulunkulu awuyona ingane ngibeka izandla umoya ingcwele wangibuyisela ukuthi ingane yami ina 3 years umpilo enhle ngangizoya koshumayela kwelinye ibandla alibonga igama lenkosi ngilindiwe khona ngalolo suku ngahlaselwa idimoni ngagula bazane kakhulu ngihleli nale ngane na 3 years angisazi uzokwenza njani ngoba ngilindiwe la ngilindwe khona bazane kuyoshumayela alibonga igama lenkosi uNkulunkulu wayikhulumela yena ku 3 years ngingashongo lutho ibona ingane ukuthi ngiyagula incane yasukuma ingane yazongibeka izandla egameni likaJesu yangikhulekela ngaphila sometime bazalwane ngathatha iBhayibheli ngagibela ngayoshumayela uNkulunkulu wangikhumbuza ukuthi le ngane ohleli nayo ayikhulekele ngoba namhlanje umoya uzophuma kuwena udinga izandla udinga ukukhulekelwa alibonga igama lenkosi haleluya anishayela uNkulunkulu wami izandla bazalwane haleluya usathana indlela alwe ngayo nale nkonzo uqale wafuna ukubulala mina wahluleka bazalwane ulwa ngendlela eningi kodwa ngila namhlanje haleluya i'm a soldier in the army i'm trained for the war i am the winner I am the winner. am the winner in Christ my Lord. I am a soldier I'm a soldier in the army. I'm trained I'm trained I'm trained for the I am the winner I am the winner in Christ my Lord. usathane namadimoni namadevil worshipper bayamangala la bekhona uma bengibona ngimi la i am the winner I am the winner in Christ my Lord. I am the winner I am the winner Christ my Lord. I am the winner I am the winner Christ my Lord. I am the winner. I am the winner. Hallelujah. Sizobheka izwi lenkosi bazalwane egameni likaJesu incwadi kaMateyu u28. Hallelujah. Uzoqala nje lapha yamamshanga ukungifundela kuverse 16 amen ume ku20 egameni likaJesu. Oh Jesus. Hallelujah. Izwi likaNkuluNkulu Matthew chapter 28 siqala kufunda kuverse 16. Isiyalezo sokugcina sikaJesu verse 16. Kepha abafundi abayishumi nanye baya eGalile kuleyo ntaba uJesu ayebayalele yona. Ayebayalele yona. Sebembona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabaza. UJesu wasondela, wakhuluma kubo wathi, Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi bami, nibabhapathize egameni likaYise neleNdodana nelikaMoya oNgcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani, mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Haleluya. Ayibonge inkosi. Cela ungivulelane uMatthew 10. Ungifundele laphayana. Haleluya. Matthew 10 ungifundele uverse 7. Verse 7 and 8. Matthew 10 verse 7. Ekuhambeni kwenu shumayelani nithi umbuso wezulu ususondele. Phulukisani abagulayo, nivuse abafileyo, nihlambulule abanochoko, nikhiphe amadimoni. Namukelisiwe ngesihle, yiphani ngesihle. Ngicela uthandaze. Baba izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele liyaphila liphefumulelwe nguwe lilungele ukufundisa ukuyala nokuqondisa uNkulunkulu ongcwele babona amandla izwi lakho libukhali kunezinkemba zonke eyisika nhlangothi zombili khuluma ngalo silalele uNkulunkulu ongcwele udale ngezwi lakho kule ndawo baba ongcwele lungisa uNkulunkulu onamandla wonke ukuphila kwethu baba onamandla usakhe ngezwi lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha haleluya amen Amen ayibongwe inkosi Nginalo myalezo ke bazalwane uNkulunkulu awubekile enhlizweni yami ukuba sikhulume ngawo kule nkonzo ayibonge inkosi lithi izwi lenkosi abafundi abawu-11 baya eGalile kuleyo ntaba uJesu ayebayalele yona ethe sohlangana eGalile lithi izwi lenkosi sebembona bakhuleka kuye kepha abanye bangabaza alibonge igama lenkosi Haleluya. Bembona uJesu abanye baqonda ukuthi yinkosi yethu le. Bakhuleka kuye kodwa abanye bangabaza. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Lithi uJesu wasondela wakhuluma wathi kubo ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Asikhumbule ukuthi uJesu manje ubuye ethuneni. Sezwana bazalwane. Udlule esiphambanweni uJesu wayethuneni. Alibonge igama lenkosi. Waya kwelabafileyo la fika khona wathatha ihluthulelo zokufa nezeHades. Alibonge igama lenkosi. Waphuca uSathane ikhiye. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Wanyunga nazi ikhiye uma ekhuluma nabafundi bakhe uthi ngiphiwa amandla onke alibonga igama lenkosi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni alibonga igama lenkosi kusho ukuthi ngezinye indlela uJesu unamandla okulawula yonke indawo ngoba usekumoya alibonga igama lenkosi uJesu uhamba emhlabeni ephila njengabantu esenyameni ehamba nabo alibonga igama lenkosi uma beseGalile wayebalapha angakwazi ukuba seSamaria alibonga igama lenkosi wayeba sendaweni eyodwa ngesikhathi ngoba wayesesenyameni alibonga igama lenkosi haleluya kodwa mayesebuya ethuneni uJesu ubuye Ubuya esenamandla obuNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Usenamandla emhlabeni, usenamandla ezulwini. Alibongwe igama, uthi ngiphiwe wonke amandla. Alibongwe igama lenkosi. Umyalezo azowushiya kubafundi kungakafiki usuku lokunyuka kwakhe, uzothi kubo, ngizothi hambani, hambani. Alibongwe igama lenkosi. Hambani niyoshumayela ivangeli. Alibongwe kuko konke okudaliweyo. Alibongwe igama likaJesu. Hambani niyophulukisa, hambani niyokwenza izizwe abafundi. Hambani. Instruction kaJesu is straight forward. Uthi ngiphiwe amandla. Ngezinye indlela, njengoba nginamandla, sengidlulisela amandla kini, ngoba senizohamba ngamandla. Mina ngisazuba khona phakathi kwenu, mina ngisazuhlala nani ngokwenyama. La nisebenza khona, nizosebenza ngikini ngomoya. Nizothi nisebenza, mina Jesu umnikazi womsebenzi ngizobe ngihamba nani, ngizobe ngikhuluma nani, ngizobe ngishumayela nani, ngizobe ngiphulukisa nani. Konke nikwenzayo nizokwenza ngikhona, kodwa ngumoya, ngoba senginamandla asezulwini. Haleluya, haleluya, amen, amen. Uyabona, lalivangela salithola, akuhanjwa ngamandla semhlabeni. uJesu uhambile ngamandla semhlabeni, kodwa kazange abanike instruction. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Ukuthi hambani niyokwenza izizwe. Alibonge igama likaJesu. Kodwa esenamandla phezulu, esenamandla ezulwini, esenamandla ovuko, uJesu uthi hambani niyosebenza. Haleluya, amen, haleluya. La emhlabeni asiwadinga amandla khona, bazalwane. Haleluya. Amandla asemhlabeni afuna ukulekelelwa, afuna iy'nsiza. Amandla asemhlabeni afuna uye kumuntu othile ozokwenzela into ethile ukuze ube nawo amandla, ukuze asebenze ukhulise ibandla. Amandla asemhlabeni ayifake. Amandla asemhlabeni aphelelwa isikhathi. Amandla asemhlabeni awanayo iguarantee. Kodwa sidinga amandla phezulu, sidinga amandla kaKristu, sidinga amandla avela ezulwini, sidinga amandla ehla evela kumoya ongcwele. Haleluya. Amandla asemhlabeni ayagqilaza. Amandla asemhlabeni afuna ulale nenyoka. Haleluya, amen. Amandla asemhlabeni ayagqilaza, bazalwane. Sibonga ivangeli esalithola. Sashunyezwa ivangeli lobungcwele, sashumayeza ivangeli lamandla, sashumayeza ivangeli lenkazimulo, sashumayeza ivangeli likaNkulunkulu ophilayo, ophelele, ongalekelelwa, onamandla akhe. Unawo wonke uNkulunkulu amandla akaNkulunkulu. Amandla angena la kuvalwe khona, ayafohla akaNkulunkulu. Ukufohla kwawo kunjengokwamanzi amaningi. Amandla kaNkulunkulu awadingi usekelwa abantu, kodwa amandla kaNkulunkulu iwona akumisayo. Haleluya, haleluya, amen, haleluya. Oh Jesus, amen. Ngiyayithanda indaba kaJesu, bazalwane. Abafunda kabanikanga into eningi. Haleluya. Uthe hambani niyoshumayela. Amen. Lapha kunetu 10. Haleluya. Wabanika amandla, haleluya, ukuthi bahambe bayoshumayela. Wathi phulukisani, wathi niphilise, wathi nikhulule nababoshiweyo, nabathunjiweyo, nabakhwelwa amadimoni. Haleluya. Nibakhulule, nibhabhadise abaphendukayo, abasindiswayo. Alibonke igama lenkosi. Khona into engizoyisho kwaNgcolosi, bazona, uNkulunkulu angithume yona ukuthi yinye imessage abanikezwa yona. Amen, haleluya, amen. Hallelujah. Abanikwanga imessage yokuthi abantu nizoba consulta ngo 1500 kuzoba khona i one on one. Alibongwe igama lenkosi. Kodwa uthe uJesu hambani niyoshumayela nithi umbuso wezulu usondele. One message enikezwe ibandla enikezwe abathunyiwe ukuthi umbuso wezulu usondele. Haleluya. Iyodwa imeseji enikwa ibandla likaKristu. Ibandla likaKristu alinikwa ngamanzi namafutha novaseline nosawuti, alinikwanga zonke izinto. Ngisho likaKristu ibandla ngisho nabantu bazalwane. Kungenzeka abantu linikwa izinto. Kodwa mina ngaze likaKristu engibizelwe kulo. Angibizelwanga kwelabantu bazalwane. Ngibizelwe kwelikaKristu ibandla. ElikaKristu ibandla kuthiwa hambani. Nibatshela ukuthi umbuso kaNkulunkulu usondele. Haleluya. Amen. Ithini le nto ukuthi abatshela usondele umbuso ukuthi owonayo angabe sona. Amen. Haleluya. Ongakholwa akakholwe. Ongaphendukile akaphenduke. Sithunywe ukuthi abantu abaphenduke baphendukele kuKristu, baphendukele embusweni waphakade. Asithunywanga ukuthi abantu abaphendukele kubantu noma baphendukele esontweni, kodwa izwi lithe abantu ababuyele kuye uKristu. Uthi uNkulunkulu uyokwenza ukuthethelelwa kube khulu uma abantu bebuyela kuye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi umbuso wezulu usondele. uJesu angabuya noma inini. Usondele umbuso wezulu. Amen. Noma usuku lungabekwanga kuthiwa noma inini. Kusho ukuthi ngezinye indlela hlala uready wena. Uma wona vuma izono wena phila impilo engcwele. Kholwa ngeqiniso ungabi imbulu phakathi esontweni. Hallelujah. Kholwa uphelele ukukholwa kwakho kuphelele ngoba inkosi yamakhosi ingabuya noma inini. Izolanda ibandla layo. Hallelujah. Amen. Sithunywa umbuso asithunywanga imali. Asithunywanga amabhilidi namabhizinisi. Alibonke igama lenkosi. uPetro wabuza kuJesu wathi njengoba ushisa amabhizinisi ethu wena. Bese amabhizinisi abakhulu kabi. Besithola imali thina besidoba ngemkhumbi thina. Haleluya. Besi professional thina e, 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 kulo msebenzi. Wena washisa wathi uzosenza abadobi babantu. Asiyeke ukusebenza ibhizinisi yemali. Wathi sizosebenza ibhizinisi yemphefumulo, ibhizinisi likamoya lokuthi abantu bashiye izono bahambe emkhondweni. Alibonge igama lenkosi. Sashiya konke Jesu. Pho siyotholani? Uthi uJesu bonke abashiyile konke abebenakho uyabala uJesu. Haleluya. Uthi bayozuza ukuhlala ehlalweni zobukhosi. Bahlale nami bahlulele izizwe. Alibonge igama lenkosi. Kusho ukuthi ngezinye indlela inzuzo inkulu oyizuza kuJesu. Ngoba ukuhlala yiphakade lelo. Amen. Akasonga uJesu ukuthi ngiyabuya nginika amanye amabhizinisi ngoba le ndlela esihamba yakuyona amabhizinisi indlela yombuso kaNkulunkulu le. Indlela yokuya kuNkulunkulu le. Alibonge igama lenkosi. Ifuna umuntu ayidele uthi uJesu osemva kwami akayidele. Uthi akayidele athi abantu isiphambano. Umuntu ayidelayo umuntu olahla yonke into ayithandayo nento ayikhonzile nento esenhlizweni yakhe. Umuntu olahla yonke into ayilahle abesevele ebheka kuJesu. Athembe yena, athembe yena ukuthi yena unamandla okwenza konke kwenzeke kube khona. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Sishiye konke seza kuwena Jesu. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngoba sifundisa ukuthi sizoshumela ngombuso. Haleluya. Yinye into esifundise ukuthi sizoshunyelwa ngombuso. Alibonge igama lenkosi. Awufunde uMatthew 6 verse 33. Alibonge igama lenkosi. 33 Kodwa funani kuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. Khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Niyayibona ke bazalwane into yalolu hambo lwethu nalolu bizo nalokukholwa kwethu ukuthi it is about kingdom of God. Sezwana bazalwane. Hallelujah. Uthe uJesu shumayelani ngombuso. Uthini manje la, la kuMatthew alibonke igama lenkosi ku-6 verse 33. Hallelujah. Uthe asishunyayezwe ngombuso noma nathi asishumayele ngombuso. Selizothi lana sifikile ke la ekukholweni ke sesibiziwe sabizelwa kuwo lo mbuso kaNkuluNkulu. Mase sifike khona sesihleli khona yini okufanele siyenze sizokwenzani? Sizofuna umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwawo. Amen. Asizuyifuna izinto la ngoba uyalizizwa ukuthi lithi mase siwufune nokulunga umbuso konke lokho kunye kuzonezelwa thina. Alibonge igama lenkosi. Akuthina sizohamba sikufuna. Asifuni izinto eziningi emhlabeni. Asifuni izinto zakhona. Athi uJohn ingathandi izwe nezinto ezisezweni ngoba izwe liyadlula nenkanuko yalo iyadlula. Zonke izinto zezwe ziyadlula. Alibonge igama lenkosi. Uzothi umuntu ufunani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Konke okunye shall add to you. Hallelujah. Amen. Siyayidinga imali kodwa sifuna. Hallelujah. Siyayidinga izinto zokuphila, insiza zokuphila. Amen. Kodwa kuzona ezimi phambi kwethu. Phambi kwethu kuma umbuso kaNkuluNkulu. Masithandaza sithi uNkulunkulu okuhle nomusa kusilandele ngoba izwi lenkosi alisho ukuthi okuhle nomusa kuhamba phambili. Alibonke igama lenkosi lithi wena uhamba phambili. Kusho ukuthi wena ngezindlela ubheke kwi-kingdom wena. Ubheke embusweni, awubhekile ey'ntweni zasezweni, awubhekile ey'ntweni ey'thandwa abantu, awubhekile ey'ntweni ey'sanganisa abantu, awubhekile ey'ntweni ezenza abantu benze ifraud emhlabeni noma eSouth Africa. Wena noma ngabe uxakekile kodwa ubheke phambili okuhle nomusa ngethemba lokuthi kona kuze emva kwakho. Lokho okuhle nomusa uma wena ubheke embusweni kaNkulunkulu kuzohambe kufuna wena, kuzohambe kucinga wena. Okuhle nomusa la ujika ngakhona nako kuzojika, la ushona ngakhona nako kuzoya, ngoba kufuna wena. Alibonge igama lenkosi. Kumiselwe lokho ukuthi kulandele abakholwayo. Haleluya. Kumisela ukuthi kulandele abakholwayo kuhle nomusa. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Akabonge uNkulunkulu. Sifuna umbuso kaNkulunkulu. Haleluya. Sibizelwe wona, ngeke siyenze into esingabizelwanga yona. Ngeke sishumayele into esingathunywanga yona. Ngeke sishumayele into esingashunyezwanga yona. Njengoba usibona siyi-product yabantu abashumayela umbuso kaNkulunkulu. Nathi sisashumayela umbuso kaNkulunkulu. Nesibashumayeza sibafundisa ngombuso kaNkulunkulu ukuthi noma singasekho baqhubeke bashumayele ngombuso. Hallelujah. Awuvule lapha amahubo 127. Ngizothi mina wemntu okholwayo yenza into obizelwe yona. Uthunyweni wena wezwani ushunyayezwa wena. Wathola liphi ivangeli kwathiwani kuwe? Haleluya. Watshela ukuthi kunemali eningi ebandleni, kunemali eningi emsebenzini kaNkuluNkulu. Angathi wathola information e-wrong. Ngoba uma ungasayibona imali uzohamba uyothwala ufuna le mali owayitshelwe yona ukuthi ikhona la. Seza thina uNkulunkulu ashongo lutho ngemali. Kumina wakhuluma ngemphefumulo uNkulunkulu. Akazange angitshele lutho ngenzuzo yemali engaphakathi. Ingakho ngingastresseki ngoba ngitshelwanga ngayo, kodwa ngatshelwa ngemphefumulo. Ngithokozela into eyodwa ukubona abantu bephenduka. Ngithokozela ukubona abantu benikela impilo kuJesu. Ngithi nansi inkonzo engithunywe yona. Funda funda 127. Zonke izibusiso zivela kuJehova. Uma uJehova engayakhi indlu, Basebenzela ize abayakhayo. Uma uJehova engalondolozi umuzi, umlindi wawo ulindela ize. Kuyize kini ukuba Hallelujah. Amen. Ngifuna lawo nje amabili, mengayakhi noma engayilindi. Alibonge igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Sayimakethe shaya sibo. Amen. Wonke lamazwi ngizosupporta lento engithunywe yona uNkulunkulu bazalwane. Haleluya. Ukuthi ungayenzi into oyibukela kubantu. Ungayenzi. Amen. Mawuzobona umuntu ephethe amanzi obade ngiwaphuza nje wakhwifa kubantu noma ewathela kubantu bese nawe uyayithatha lento uthi hayi kushuthi iyona le. Ungayenzi into ongayazi. Haleluya. Ungabafumbathisi lutho abantu. Bayazi abeza kimi bezoyihlambulula ukuthi singene ekamereni lami sihlale phansi. Umuntu ulanda indaba yakhe. Ngimluleke bese siyathandaza uphume engaphethe lutho esandleni kodwa uma ephuma ngijabulela into eyodwa ukuthi wonke umuntu ophuma kule kamera ngizwe ethi hey kaze ngakhululeka abanye baphuma bekhala inyembezi haleluya Jesus athi umuntu ngaze ngakhululeka athi ngizwa amandla empilweni yami haleluya Ameni. Ngoba ngibanika into enganikwanga yona uNkulunkulu. Angibaniki into engiyikopele kwabanye abantu. Angibukeli lutho kwabanye abantu ngoba ngazi ukuthi bathola yiphi message kodwa ngiyayazi yatholwa yini. Yathi hamba uyothi umbuso wezulu usondele. Umbuso wezulu usondele. Phenduka, phenduka. Phenduka, phenduka kuxolelwa izono. Phenduka, phenduka angabuyi uJesu ungakaphenduki. Angakabuyi, angabuyi uJesu wena ungakasuki ezonweni zakho. Ngoba uzofela kulihlazo lokulahlwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngeke ngithi ngosuku lwehlulelwa lokwahlulelwa abayoma ngibashumayezile. uNkulunkulu uyongiveza kwi-screen mase bephika bethi thina sizwanga ngokuphila okuphakade asizwanga ngokuthethelelwa kwezono uNkulunkulu aveze le nkosikazi ikhuluma yona yomyalezo ukuthi umuntu obonayo uzobhujiswa umuntu ongaphenduki uzoya ekulahlweni umuntu ozofe ngamthathile uJesu ngekambona ukuphila okuphakade kodwa uzoya ekukhaleni okungunaphakade angeke akhululwe akhululwe umuntu ongayithathanga inkosi uJesu iphile ngaphakathi kuye ibuse kuyishaya umthetho ngoba uJesu ume ngaphakathi kuye uyena okutshela ukuthi yenzani noma uthanda ukwenza uyakutshela ukuthi lokho awusakwenzi wena haleluya alibonke igama lenkosi athi wena usahambi ngale ndlela wena usakhulumi kanje wena usenzi kanje ngiyamthanda engamthola uJesu haleluya uphila ngaphakathi alibonke igama lenkosi ulungise yami impilo amen haleluya Hey wena musuba noJesu olungisa impilo zabantu eyakha iyeka angayilungisi akaqale kuwe la ndaba iqale kuwe bese idlula ezizweni ayiqale kuwe le ndaba yokulungiswa akulungiswe wena kuqala othi Jesu lungisa mina kuqala yakha mina kuqala Jesu ngoba uma sekwakheke mina ngizokwazi ukwakha nabanye haleluya niyazi bazalwane ukuthi thina singama ambassadors asezulwini amen njengoba umthetho be i-embassy yalena nje eseFrance kodwa eyi-embassy yethu ase-South Africa nathi njengoba sila kulelizwe akukhona ekhaya la kukhona kithi la sinjenga-embassy yala ese-America ehlele ezweni okungelona eyawo nathi sihlele ezweni okungelona elethu akulona izwe lethu singamanxusa singamanxusa kaNkuluNkulu abafuna ukwazi ngezwe lethu beza kithi haleluya. Amazulu asibeke njengamanxusa bazalwane kule ndawo yase KZN abafuna uNkulunkulu nabafuna uJesu, abafuna umbuso nokulunga, abafuna thina. Abanye bangifuna bengangazi, athi umuntu kuthiwa ngifuna umamgwala, angifuni umuntu ehlenyuka. Alibonga igama lenkosi endaweni yasephilani, ehambe ebuza umuntu, abuze ngisho ama-phone number kubantu, ngoba imini inxusa likaNkulunkulu elikuleya ndawo. Haleluya. Ofuna ukwazi ngezulu noJesu uzothola kwi-embassy yasezulwini. Haleluya. Amen. Uma uyosebenza eAmerica usuka la noma iliphi izwe eliphesheya, lelo zwe nalelo zwe oya kulo limelwe i-embassy yalo la eSouth Africa. Mawuya eAmerica kufanele ufune izindlu ze-embassy yase-America ula eSouth Africa, uyifune la, ngenzeka ibe seGoli noma ibe seThekwini. Sezwana abazalwane, uyokhuluma ngezwe layo oya kulo, inembuzi embassy ezokubuza yona ngalelizwe layo oya kulo ukuthi uyokwenzani, uyohlala isikhathi esingakanani, yini oyimisele ngayo ongafika uyenze kangcono ezweni lami oya kulo. Sezwana abazalwane, nabafuna ukuya kuNkulunkulu beza kithi, ithina sobatshela ukuthi kufunakani kulalazwe lethu, kuphilwa kanjani, uzosurvive ngokwenzani uma sewukhona ezweni lethu. Ithina sokutshela ngezwe ngoba singama-embassy akhona. Haleluya, haleluya, ayibonge inkosi. Haleluya. Lithi lelo likaSolomoni la kumahubo 127, lithonga yakhe indlu, oyakhayo indlu uNkulunkulu engayakhi uyakhela ize. Labantu abaningi kangaka abashumayela umbuso kaNkulunkulu kaNkulunkulu bewuhlanganisa nezinto, bashumayela ini? Ngoba uma befika ekhaya kuzothiwa konke enikwenzile kube yize, ngoba nishongo lutho ngekingdom. Njengamanje abantu uma bephila ey'fweni, sibonga uNkulunkulu kamamgwala. Haleluya, amen. Uma kwebethola imisebenzi abantu, sibakhulekela njengama-embassy asezulwini, esikhundleni sokuthi babonge uNkulunkulu ngemsebenzi ngoba uye oyenzile nobanikile yona. Alibonge igama lenkosi. Kunokuthi babonge uNkulunkulu, athi umuntu ngibonga ingilosi kamamgwala. Mnikazi womsebenzi bese yadumala, athi uNkulunkulu angisaveli, ngangiyithembile i-embassy yami ukuthi izongimela endaweni yasemhlabeni, kodwa manje sekuvela yona, lisaveli izwe lami, izwe lami alisaveli, sekuvela yona. Mina mnikazi wezwa ngisaveli, sekuvela yona. Haleluya. Mina umzane mangimenzele into ngiyamtshela, ngithi uma usufakaza uzungangiphathi. Obonga uNkulunkulu okondlayo, ubonga uNkulunkulu okwenzela izinto. Ungangibali mina, nginalutho, ngilutho. Uma ngenze into ngisuke ngithunywa uyena uNkulunkulu, namandla suke evele kuye, hayi ukuthi awami. Akudingi ngivele entweni kaSomandla, izinto zikaNkulunkulu kuvela yena. Noma ngabe ngikuphi imali, musa ukuthi umamgwala ungiphi imali, othi uNkulunkulu ungenzela isimanga, uNkulunkulu ngiphi imali. uNkulunkulu owazi ukuswela kwami, uNkulunkulu owazi ukuhlupheka kwami, uNkulunkulu owazi ekusithekeni kwempilo yami. Akuvele uSomandla ngoba ngiyi-embassy yasezulwini. Ukuba i-embassy akukwenza ube upresident walelo zwe. Sezwana bazalwane. Amen. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Owakhe indlu uNkulunkulu engayakho uyakheliza. Ziningi izinto ezakhiwe la emhlabeni, ezakhiwele ize, ezingakhiwanga kwisisekelo sikaNkuluNkulu noma kwisisekelo sezwi likaNkuluNkulu. Sezwana bazalwane? And abantu ngisho abazalwane bashiya amabandla bagijimela izinto ezingakhiwanga phezu kwesisekelo sezwi. Sezwana bazalwane? Bashiya igama eliphezu kwamagama onke baye egameni labantu. Sezwana bazalwane? Bayodumisa amagama abantu, kanti munye umuntu omele ukudunyisa, uNkulunkulu osezulwini. Haleluya. Dumiseni uJesu ngamandla onke anawo, nani mhlaba wonke bongani igama lakhe. Dumiseni uJesu, Dumiseni uJesu amandla ngamandla anawo, nani mhlaba wonke, nani mhlaba wonke, mhlaba wonke bongani bongani igama lakhe. Dumiseni uJesu, Dumiseni uJesu ngamandla onke, ngamandla anawo, nani mhlaba wonke, nani mhlaba wonke, mhlaba wonke, bongani igama lakhe. Nani mhlaba wonke, Nani mhlaba wonke, mhlaba wonke, bongani igama lakhe. Nani mhlaba wonke, Nani mhlaba wonke, mhlaba wonke, bongani igama lakhe. Nani mhlaba wonke, Nani mhlaba wonke, bongani igama lakhe. Lithi ke likaSolomon ihubo, olinda umuzi uNkulunkulu engawulindi, ulindelize. Haleluya. Imessage yokusindiswa sinikwe uJesu, wakhipha ngishiza ukuthi sishunyayezwe ini, wabapha amandla nalabo abathumayo. Nathi masiphenduka sifundiswa ngamandla kaMoya Ingcwele. uPaul wabuza abazalwane efika sebeshisa, wathi senamamukela yini uMoya Ingcwele? Sebevutha abazalwane, bathi asikaze sizwe nakuzwa ngayo. Kusho ukuthi kuyavutheka noma ungezwanga ngayo noma ungagcwaliswanga ngayo. uPaul wababeka izandla, bagcwala uMoya Ongcwele, bakhuluma ngezilimi ezintsha. Sezwana bazalwane? Alibonga igama lenkosi. Kusho ukuthi uhambo lwethu bazalwane, izwi lenkosi, amandla kaMoya Ongcwele, umyalezo wombuso, shunyayezwa ngombuso. Uma usungaphakathi bese nawe uyawufuna umbuso, ufuna umbuso. Uma usufuna umbuso, konke kuzonezelwa kuwe. Woza mfundisi Cebekhulu, uzothandaza. Dumiseni uJesu. Dumiseni uJesu. Amandla onke anawo. Ngamandla onke anawo. Nani mhlaba wonke. Nani mhlaba wonke. Mhlaba wonke. Bongani igama lakhe. Nani mhlaba wonke. Nani mhlaba wonke. Bongani igama lakhe. Nani mhlaba wonke. Nani mhlaba wonke. Mhlaba wonke. Bongani igama Ukhulume kahle phakathi kwethu ngezwi lakhe linamandla kangaka. Nkulunkulu wethu onamandla onke, sibonga ukuzi izimfihla zakho, sibonga uthando lwakho olunamandla. Usithandile ekuseni, siyabonga dwala lethu, siyabonga Nkosi yenkazimulo yonke. Ubani obengakhuluma kanje bekungeve kuwena? Siyathoba ezwini lakho. Hurayabosathabashaka kithalabasaya rakhelele yeleboshatharabasaya yinalebeboyenerebobosakhathala yinaleboboshakarabobosaya. Ooh, Jesus. Thatha udumo lufele. Hinala. Hasala rianda robo shakara mosaya. Siyabonga. Siyabonga. Qhubeka ugcwalise umgcotshwakazi wakho uNkulunkulu wethu. Qhubeka usebenze ngaye kangaka. Qhubeka uNkulunkulu onamandla. Ngoba wena uqalile umsebenzi uyowufeza empilweni zethu. Ngenelela ke kuzimo zonke zebandla lakho. Sithatha udumo silinikeza wena. Khazimula uNkulunkulu ophakeme egameni likaJesu. Thank you Jesus.